Liyaqhubeka udaba lukaKhehle noKing Bhaka njengoba-ke uKhehle egcine ecela uKing Bhaka eringini. Abantu abaningi bagcine bebabaza ubugwala kuKing Bhaka ngoba phela-ke kuthi wena akaphume nempendulo, kodwa-ke ulokhu eshona le engazi ukuthi mhlampe akazi ukuthi kukhulunywa naye. Mlalelo wami, ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufuneka khona nombuso njengamanje. Ngicela ukuthi wenze sure ukuthi uma kuwusuku lakho lokuqala la upressa usubscribe button bese uyalike ukuze njalo uma sikufaka amavidiyo kube wena uqala uthola notification. King Bhaka ukhombisa ubugwala noma-ke abantu abaningi bathi ukhombisa ubugwala ngendlela-ke aselokhu elanda umlando ngayo engabe-ke uqonda straight to the point ukuthi uyavuma noma akavuma bese kuphuma usuku. Alright-ke kubonakala ngazuthi kule video uselikhiphile usuku, kodwa ngaphandle kokuthi ngimoshele isikhathi sami mntana sekhaya, zilalelele uyizwele wena mathupha nayi video. Igama kuBhaka isibongo ngoba kanzama bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathini uBhaka udakwe yini ingwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likamentshisi ethuluza ngihambi nalo ngefice ensimini mucakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafa avuke njengedanga abanenguno ukhwathi ubhathwa iphulule umfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga ngithembisile ke izolo ngathi ngiyabuya ke namhlanje sengikhona ake nibabize bonke babizeni bonke bezobona ukuthi ngizothini. Angikhulumi into engayazi, isinqumo nesinqumo engisuke ngizosithatha angihlomeki, ngilandela ingqinamba zakhona. Ingakho ngithi njengamanje ngizogeqa amagula, ngishila izolo ngathi namhlanje ngizoba live. Sigujana sondela mfana, sondela mfana manje subizwa yimina ke manje, akuxoxe inganekwane, sondela mfana. Khehle sondela mfana, uzala kumina. Ngixolise nje kubantu engibahloniphayo nabangihloniphayo nesisebenza kwilevel ephezulu nabo. Ezinye izinto zifuna siqondise ukuze sinqobe bese kuyadlulwa kuzona. Mele lokhu ngiqondise lokhu. Nani balandeli nezinye inyanga ezibhayisayo nenyanga ezihlakaniphile azisondele manje. Ngibiza kwasani ke namhlanje? Kwasani ke namhlanje? Wasani? Ingakho ngithi baba, noma umgqugquzeli wodweshu noma uphuma silwe ngiyakubiza namhlanje. Khamla bizwa yimina uKing Bhaka, ngifaka amakhanda khanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana. Ngeke ungifice nginqotshiwe futhi ngeke umfice umuntu olelwa yimi ehluliwe. Khohlwa, khohlwa. Ngeke mina nginqotshwe, ngeke umuntu olelwa yimi ahlulwe, including nawe ngithandayo lapha ekhaya. Ungavumi ukuhlulwa zinyoni emhlabeni. Phokophela into oyifunayo bese uvula ingqondo. Uma kusenethuba funda ngoba isikole siyakuqeqesha ukuze ungadlala ama-scammers la ngaphandle. Ngadlala ama-scammers. Ingakho ngibabiza bonke. Biza ngize ngibize ngishaba didekile. Ngibize ngishiya ithazama zizila namhlanje. Zogeqa amagula ke namhlanje. Ngizowageqa mase ukuzwe makuthiwa ugeqa ugeqe bese uyabeka. Okunye futhi ngizogeqa futhi kusasa. Koze kushaya ilanga lele engizolibeka ngilongigeqile nje. Nawe olapha ekhoneni ngithi woza. Woza. Ingakho ngithi as long as ngikhona mina akekho umuntu oyodlala ngabantu ngikhona. Uma kumele ngife ngifele lokho ngafa. Uma kumele ngithukwe ngithukele lokho ngithuke. Uma kumele kuthiwe ngilala namadoda ngoba nakho ngilwela abantu abasho noma yini, kusala kodwa ngiyazi ukuthi angiyoniphatha mina. Ngene 17 sona isitiyabane mina. Vale ngakufakela nangisikisi. Yangibongqingile mina ngibhayiza ikhanda lami mina. Bayizi mina. Nawe futhi osekhaya ungazithuki uba ungqingile ngelinye ilanga ngoba
ukhonto oyifisayo empilweni sisebenza kanzima yonke into nawo ube nayo kodwa futhi angifuni uhamba ulala noma inobani emhlabeni masebe u500 lapha ya ngiyaqala ngiyakhuluma masebe u500 lapha mabe ngakabi u500 angazoyisho into engizele ngizobe ngisakhuluma nje nabantu abangithandayo ngoba khona abantu abakuthandayo khona abantu abangakufuni empilweni khona abantu abakufisela ukuthi empilweni kuphele ngawe ngeke mina njengoba mina emazulwini ngiba uking nginqobe ingqinamba zakhona ngavuma ukuthi ngiyobalwela abantu lina noma liduma ngithukwa noma ngihlaselwa ngiyobamela abantu and already baningi abantu engibasavele imali zabo engabe zahamba baningi ngibasavele abantu mina baningi abantu engithe ngikhuluma bebese beyilahlile imali zabo ukhehlelezi bengakaboni ukuthi ukhehlelezi akayona inyanga baningi abese beyilahlile kusigujana bengaboni usigujana ukuthi akayona inyanga bengaboni baningi abase beyilahlile kwezinye inyanga engiyokhuluma mzona ngibhekene nazo ngeke ngithi ngibhekene nokuthinta lokho mase ngilongifaka abanye angididiseki mina 402 bese bo 500 ngiyaqala udaba engizenga as long as ngimela abantu ebabalalela mawusangithuka usathi ngilala nabantu abamadoda ngibe ngihlala nomngami full time mina ngihlaba bakutshela angihlukani nomngami mina angihlukani naye uma ungibona out ngisuke ngihamba naye mina ungibona eCape Town ngisuke ngihamba nomngami ungibona eGoli angiyenzi lento ethi hayi sawasebenza sala mfazi mase ngigibele ebhanoyini angihlukani nomngami mina angilona uvanzi angihambe futhi imicimbi yabantu mina noma kanjani imicimbi mina engiwahamba umcimbi wombuso wamaciko futhi nakhona ngawuhamba ngoba ngithanda into eyenziwa ugengobo ngendlela athuthukisa ngawo umculo abantu bangenisa mahala ngathanda leyo nto mina into yamahala isafunwa lemhlabeni yamahala isafunwa umuntu nomuntu uyaphanda kodwa ugengobo ukuthi abantu abangene mahala leyo nto leyo iyenza mina ngaba nentshisekelo yokuattend umcimbi kagengobo yonke yangenza ngilapha nezinga angihlonipha ngalo hamba imicimbi mina right shaya u500 madoda sebe u500 513 Khehlelezi mfana wami angikutshele kanje la kumi mfana wami futhi wathi ngikhumula ijacket Khehlelezi mfana wami la kumina mfana wami uyingane uyohlala uyingane ngakutshela mfana ngathi wena uyiskema awukwazi ukusiza abantu ngakutshela uma ngikutshela iqiniso wenzani wena wathi kulungileke ucela ukuba umshayi wesibhakela angithi wena usomanqindi wena angithi ula wena lalela ke mfana wami ngoba ula Khehlelezi masimba akho ngithi mina ke show mina uKingBhala sengiverifyile zona zonke igodlo zabo ngiverify lento because angifuni ukuvuma into kanti ngivuma amasimba ento ngiverifyile kwabonakala ukuthi le fight oyihlelayo uyihlelela ukuvuka alright ke vele njengamanje obuwile vele ufuna ubhataniswa ngoba ngisho kwifamily yakho uyasazi isimo sihamba kanjani uyasazi phakathi angithi unamakhosikazi awu3 wena alright ke ngikho ke lapho la ngikhona ngise fighting la ngikhona esigodlweni kuvunyiwe mfana wami ukuthi as long as mangizolwela ukuthi waqola abantu kade ubasabise uthi uzobathakatha bakubona lethu ukuthi awazi ngokuthakatha wena awazi lutho wena ingakho uxebuka ngishubuso masimba uxebuka ngishubuso uxebuka inyawo abafazi bakho bahlukumezeka behlukunyezwa uwe as long as ngilwela abantu ukuthi wabaqola bese ngiyaphinda ngilwele ukuthi wena Khehle hey
Angazi noma ngize ngoba ungicelile wathi nzama ucela ngoba mina ufuna ukulwa nami nansi impendulo asiye ringini ngifuna ukukushaya mfana wami ngikushayela abantu Khehle funa ukushayela abantu asiye ringini umahluko iringi engiyifunayo angifuni iringi ekuzoba nabantu abakhuzayo ngoba angithi asidlali angithi akwenziwe iscash ngifuna kiwe ringini ngikubambe ngalezi zami izandla egameni lokuthi kunamacala akho avuliwe emaphoyiseni ngokuhlukahlukana kodwa lawo macala aphela ungayanga enkantolo ngifuna ukukushayela ukuthi ngifuna lobo bulungiswa obungenzakalanga kubantu ekunamacala khona ngishawo ukudlwengula phakathi Khehle khuluma nawe Khehle ngikhuluma noKhehle manje khona ngisha amacala okudlwengula aphele engayanga enkantolo icala once baba laba kwi docket laba ne case number liphele court lelo cala awakho aphele kanjani iyiphi court eyakuthola ukuthi awunalo icala Khehle yiphi kula macala amangaka ukhakha akulandelayo ahlukahlukene iliphi so mina ngithi ifight engifunayo angifuni ibe nomuntu ozokhuza nozongilawula angilawulwa mina mase ngivuka ipower yami ngilawulo imino lawulayo and ngifuna ukubamba ngalezi zami izandla ngikuhlale la mase ngitwista leli khanda lakhe ligcwala amasimba ngilitwiste leli khanda ligcwala amasimba ngikushiye libhekele engekho ozolamula ukuthi abantu bakhona noma abantu abekha ngisele ndaba ngoba ngiyaphuthuma manje amasimba akho ngiyaphuthuma manje ngifuna ukwenza ubulungiswa nango omunye ubaba wahamba ngonyawo ngoba efuna ubulungiswa wasuka eMpumalanga waze wayongena enkandla ngoba efuna ubulungiswa khona abanye abantu abenza noma yini befuna ubulungiswa uma kuukuthi mina kumele ngibambe wena ukuze kube nobulungiswa kubantu ukuze sinqobele abantu izimpi zabo ngoba deep down baba awuyona inyanga awuyena umfundisi wamasimba othwebule ngishamadloza kubo udade wenu wamthatha wazombeka kuwe umenza umkhovu wakho kanti uyazi wena uthwebule idlozi ukuthi bangaphumeleli bonke abantu bakini uhambe ulale namantombazane sigodlwe ngifuna ukulwela lobo bulungiswa ke lobo funa umuntu ozokhuzwa ngeke ngithi ngithukuthele ngithi ngidila nawe sengubambile mase kuqhamuka impatha izothi mdedele manje engathi kuyadlalwa la baba it's not a boxing match it's a do or die la mawufuna boxing match hamba okhuluma no Big Zulu hamba okhuluma no Casper Nyovest ibona abantu abadlala ama boxing match labo ngidlala boxing match mina inyoni ngiyayigweba ngokwepower mina inyoni ngiyayinyisa ngokwamandla mina inyoni ngiyayibamba ngiyipitshize baba nazi ezami izandla nasi ngiyayibamba ngiyipitshize ngikinye ngisho ngazama ukulawula mase ngidilana ukulamula eqhamuka eceleni kwayena ngeke zaphephe ingakho bengithi ngibafuna abantu ngoba noma yini mangenza into funa ngiqale ngivikele abantu kuqala before kumina umuntu ubalulekile kodwa umuntu othi ufuna ukuba khona kwisini akeze nginika idate ke ndoda ngoba mina ngokwami ngikufuna ngoFriday lo njengoba iphela izophela lenyanga Friday wokuqala kuNovember funa ngoFriday mina ngibhekanga idate ngizobuya kodwa ku live sengibuya ne date angifune umuntu ozolamula abathi bazobuka babangeze eceleni ngifuna ngizohlala la angikunikeze itiphu baba ngizohlala la vele untekenteke uhlala la ngikubambe ikhanda ngimfwinye ngilithi hayi ngoba kade ngifuna ukulwa nawe kodwa mina ngifuna ukukushaya ngama facts wokuthi awudlali ngomuntu umuntu uvikelwa kanje imali yomuntu eyedlozi lakhe lento ikhulumayo I exist ka spiritual world uma uthi ya exist ake uyichaze silalele maybe ngizothi I exist masuyichaza kanti mhlawumbe izoyenza isense imini ongaqeqeshwanga ngaliyona ake uyichaze silalele uma ngizothi mangithi I exist bese uyabaleka wena
uthi ufuna amanqindi vele wena umfana omncane. You are still young, my boy. You are still young, my boy. Believe me, you are still young, my boy. Izwa ngami. Angibize khe ngibhaka for nothing mina. Hambile ngibonile ngizenzile. Ngenhlanhla ngoba ngivala ngawo king. Kunezinto ngezigaba engidlule kuzona. Ngaqale ekwaluseni. Before ngiye kwaluseni, ngaqale ngahamba ngonyawo ngesikoleni zingekho icathulo. Kubanda kunongqoqwane. Ngihambe ngonyawo, uqina ke lokho mfana. Uqina ke lokho. Siyayibongela inzalo yamanje. Ethi nje iqala ikole isinecathulo, isino transport abayise ekoleni. Mangibuya lapho baba ngalusa emakhaya. Mangibuya lapho ngakha amanzi, isipapa kusihlala la. Hey baba, I rose from humble beginning, believe me. Angikho ntekenteke. Mangisuka lapho sihambe siye ehlathini, yotheza inkuni, kubekelela inyanda. Beka inyanda baba uzuyibophe, icije ngaliphakamithi. Abazali balindile. Tshela mina, ngeke baba kuzoqhamuka umfana ka1990 azongicela amasimba. Khohlwa. Ngeke umfana ka1990 aqola abantu ezifu uqola umuntu semthethweni. Kusasa uyisayoni, kusasa uyisangoma, kusasa uyinyanga, kusasa usawusonkontreka, kusasa uyichamu ulala nabafazi. Baba, kubafazi olala nabo. Khona ngishabanye. Engathi babevela la, ababo mama abadala, abanye abasekhundleni eziserious olale nabo wena. Lale nabo wena. If it push me ukuthi ngiveze yonto ngoba nginobufakazi uqovana nabo. Unomfazi kodwa endlini uhlukumezekile umfazi wakhe kuthi uMaZulu baba. Uyabona nje bandla? Even uMaZulu umhlukumeze wena waze wamiscarry ingane yakhe ehlukunyezwa uwe. Kunabantu abezisontweni bethi bazosonta uyasuka wena ulale nabo beze sigodlweni bezohlola ufika ulale nabo uyabona ubahlukumezile abantu uthi uya ko Cape Town kanti ubizwe intombi lapho nomfazi endlini mhlukumezela uma kwathi kusuka lapho walanda abanye plus nabo wafika wabahlukumeza abafazi abanye ulanda abantu bephila kahle emzini yakubo kanti ubalethele kuzobabukanisa la uzobahlukumeza uhlukumeza labo obalandile uhlukumeza lo mfazi okhona. Angikhulumi ke isono salengane Nkosi yami uNkulunkulu ngiyacela thela umusa ngicela benzeke ubulungiswa kulengane cela benzeke ubulungiswa kuma wengane cela benzeke ubulungiswa ngiyacela lapho ukhona mawengane mina umsebenzi wami ukuhlola mangihlola ngibona yonke into mangihlola ukuhlola mase ngiyalapha so njengoba ngikhuluma ngezinto engiyihlolile ngayibona sengiyadeliver normally mangihlola umuntu ngima naye kanje ngimtshela indaba zakhe hayi kanje lo ngimtshela ngoba ungizele ngobuso umsebenzi wami ukuhlola ngithema nguhlola mfana ngawabona amacala akho avuliwe avala ngongekho emthethweni wena mangihlola ngambona uma wengane owathola ingane elokhuzana enebala elimhlophe umhlukumeza uma wengane. Ngiyabona uyiphika ingane yakho uze uthi akwenziwa ama DNA test. Ama test aba positive. Kwathiwa yona ngiyakubona ungayondli. Ugcine nini kumnikeza imali uma wengane yakho? Ugcine nini? Noma wazi ukumthuka nje. Ufike ulale namantombazane bese uyabuza othuka yena. Lento kade uyenza kubantu bese uthi yenziwa uma wengane yakho. Ugcine nini? Yona ingane uze wadliwa umuze emhlanga. Yakuyavakashela emhlanga. Yona ingane ke ike idlale nezinye ingane zakubo liyangane uma iya kudokotela uyayikhipha imali njengoba iattend udokotela Khehle lezi unesono mfana unesono ikala lasentuzuma Khehle lezi laphela kanjani angesho ukuthi ngithini ngithi iqala ngeke ngiphumule bungenziwanga ubulungiswa ngeqala lasentuzuma ngoba wahlukumeza lapha wahlukumeza umfana lapha wahlukumeza ungisukelile uyakhumbula uthi uyangibopha wawuthi ungibophelana angithi wawungesenazo into zozisho nozogadla because ngangibeka amaqiniso uyakhumbula uthi uyangibopha wawuthi ungibophelana
awuthi ngibophela nangithi uyazi ukuthi awukwazi ukuyimela into spiritual uyabaleka njoba ubalekele wathi akuyolikwa kwiboxing wathi akubizwa ama sponsors azokwenzana ama sponsors ufuna ukuvuka ungithintile mfana wami unzama ke ubhakha lobu ukhuluma ngayo yimi angithi uthe yimi angithi yonke social media ithi yimi olala nabafana futhi mawubuka mina nje and mawubuzwa bekubuza abanye bethi yindaba uthi uKing Bhaka ulala nabafana uthi hayi indlela akhuluma ngayo imali uma ngabe ukhuluma kusho ukuthi ulala nabafana mangabe ushumayela lapha ya eZion ushumayele uzukubheka phezulu usuke wenzani la usuke ungakhulumi uzama ukuletha ukuphila kulabantu abasuke bengakuboni uyiqona mawukhuluma baba usungena umoya akukhulumi wena kukhuluma ipower engaphakathi khuluma ipower engaphakathi mangabe ukhuluma noma social media usuke wenzani uyazi ngifelani ngifela ukuthi mina ngingabaqwashisa abantu ukuze basikweme uyalifuna iqiniso ukuze bascam afuna iqiniso abantu ngiyobaqwashisa and ngiyobafundisa and ngiyobalwela up until I die not now ngizokukhumbuza ndoda I'm waiting you challenged me and I'm accepting your challenge ngithi azikhale as long as mangilwela ubulungiswa kubantu kodwa ngimfuni umuntu ozoba unompempe nomuntu ozokhuza ngifuna mina nawe sobabili kube do or die angazi isikhathi sama sketch to a stop to a cut to a qhubekani cut as if kuya act angiact mina sukela into eyinkinga ke babite nga act hlobo mafuna uactor hamba lapha kumkhokha nakuzalo uyo act lapha hamba khona ingakho wathi noma umuntu uyazama ukuzala ukuact babotha hayi ngeke umbhedo le uzosilimaza ireputation yelo khuzana yelento yomdlalo wethu baqosha zama actor uyakhumbula uthi khona ubiyamoli yakhe wawuwe we madoda your challenge is accepted my brother your challenge is accepted funa ukubamba ngizohlala la and mase ngihlalile ngengidedela buka ngengidedela ngothi mangihleli la before ngihlele la ngiyokuletha ngo right okobe ngathi ushawa ugesi kuyothi noma uvikile ngiyoshaya kuthi akuphuke la noma uvikile utekenteke wena awuyona insizwa so njengamanje ngithi mina as long as ngilwela ukuthi akube nobulungiswa kubantu ngingenza noma yini for the sake of people mina nabantu futhi ngicela bangi accept ukuthi isinqumo engasithatha ukubalwela ngiyobalwela noma ngayiphi indlela as long as ngilwela ukuthi ngenza ubulungiswa kubantu angidlali mina ama boxing match mina ukuthi manje sengizothi uppercut down cut vika angesebenza uma sisimba mina ngidedela u right ngidedela u left mase ngihlala la mase ngiyayisonta inyoni iphinde igcwale Apayini namhlanje ke ilanga langomgqibelo ngizolwela abantu ngezinga eliphezulu nangomgqibelo zayo ngobe ngilwela abantu ngezinga eliphezulu edamini lapha likamakhala and ngiyanweba ngiyalivula isifikile excavate isifikile TLB ngiyanweba idamu lamakhanda madoda awusukane madoda indlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngiyanweba idamu ngiyazinweba izindlu ngoDisemba unyaka sewuhlukanisela khona edamini lamakhanda vele ngenyoni bobe sebebonile abantu ukuthi amasimba lento awusukani madoda kaze nganithanda lapho nikhona nginithanda ngoba ngiyakwazi ukumela iqiniso mina bangeke ngivele ngisuke nje bafowethu
ngithi woza ndoda ngilwe nawe ngenza abantu izilima mase kuhlamba kuthiwa ama-sponsor wafaka imali kuthiwa abantu abangene ngezimali engisho mina akho umuntu wangena ngemali yikho lonto ngelo ngemali bangathi abantu bebeyolwa mosuyakhokha wena ayikho lonto mangamele mawukuthi kungena ngemali la ungamane ngingenwe holo ngcono eholo ngcono ngiklinyele holo inyoni ngingqimzele holo nje ngize ngibhande nodonga leholo ngiyinyise eholo bhande nodonga lapha eholo ngeke nje abantu bangene ngemali ngeke futhi kuthiwe kunama sponsors azofaka imali ngoba once kwanento enjalo kusho ukuthi sekwenziwa abantu izilima kodwa mangizoklinya inyoni livalwe iholo value do or die yonke engiyifunayo ngifuna do or die mina hayi kuthiwe boxing match uyabona boxing wezandla aphakathi uyabona knock uyabona angisebenzi lomphetho mina sezomphetho ngase ngiyabona ngibuka izinsizwa ema hostel talking bhaka uyakodlala iboxing match mina kodwa ma talking bhaka uyonquma inyoni gcwala nakho uyonquma inyoni ngenquma futhi ngalelo ngoyibamba ngiyintsonye ngithi ngenquma futhi kwenquma ngalezi zami izandla ngoba ngohlala la vuma ke ndoda siyeholo abantu bangena mahala akekho umuntu ekuthiwa uzongena ngemali akekho umuntu othiwa uzofaka imali kwisponsor ngoba kwenziwe ishow siyeholo ngisho ngangibizele eholo babe sevelelem I don't care ngafika kulona ngene lelo holo lelo nginkuzi phela mina nginqumele khona evelelem ngenhla kwaleli joint leli eduze le joint leli osulezindlu yokuhlala unamahloni ushintsha ijoint owazi kahle ukuthi bengena imoya yabantu la eyahlukahlukene uyabona eyahlukahlukene eminye yaze yalimala uyamkhumbula umuntu walimala kuswimming pool kwenzakalani ngalowo muntu loyo yathini investigations lapho kumuntu walimala kuswimming pool yathini investigation lapho yamkhumbula uyasuka lapho wena usuthi nginomuzi ijoint ngangithe mina cupha okwesikhashana ubuzama ukwenza ucela umngakho uMazulu akufake kumathenda kodwa angakufaki kulawo wawumthuka uthi angazi wenziwe ngoba uyabheda mfana wakwamuza umuntu othuka umfakhe umngakho kumele avikelwe wena ohamba umshaya all over ukuthi konke abamenze yona le konke abamenze yona Shotwana ubufuna ukwenza wedwa lemhlabeni. Wena ufuna ukwenza wedwa nje. Bengabenza umama kumele umhlaba wonke wazi. Bengabe kwenza wena uzubaqoqa abafazi uthi napha sebangaka. Uphinde uzobenza izilima kwayibona. Ngidabukela nje labafazi bakho ubaqoqa abanye ngibahloniphayo kubona. Ngoba khona ngibahloniphayo abafazi. Hamba uqoqa nje uhamba uyaqoqa uyabutha uyafaka. Naba babona ukuthi ingane le. Naba babona ukuthi hayi ingane lesidlala wona madoda. Ingane leni ababoni yabuya lethi ingqondo baba lalela ngengeqa amakhula ngoba phela ngisazobuya you challenge me ngoba bengithi mina ngifuna ukuzwa ukuthi uthi nginyisa amadoda ngangwanyisa amadoda ukuphi wena nginyisa amadoda wathi hayi uthema uthi hayi indlela engikhuluma ngayo ingoba ayikho indoda ekhuluma kanje ngase ngiyabotha umdlalo ke ngoba wena phela uyakhumbula ukukhuluma ngendaba yozanele mpokazi udlala ngoba umbone segula uyakhumbula ukhuluma kanjani uze uthi kanje uthi uNkulunkulu uthi ngibonile uthi njani ngiyakhumbula nihlola ko TikTok nani ngizani lapha yeba la ku social media akudemonstrate ukulapha lokho kusuke sekunepower la ku social media ku demonstrate ukuthi what you are capable of lezi imfundiso engiyilethayo zakho ukuphila kubantu bese beyavikeleka bese bebona isidingo sokuza kumina bezofuna usizo mase ngifike ngiyabasiza ngibathembisa ukubalwela nokubamela mase ngiyabamela futhi ngimela abaku low class abaku middle class abaku high class abakuma professional ahlukahlukene wena you are a rapist wena you are a rapist wena
Uyayi-rapist wena. Njengoba nje uphathe igama lamafutha anamandla asedamini, lapho sekunelungelo lokusho noma yini ngawe. You challenge me. You challenge me. Ufike athi hayi lamafutha akho ucooking oil abuya shintshe, athi hayi ibaby oil, angithi uyazibona udidekile. Abantu ufuna ba-trust umuntu ovele ashintshe eqhamuka emlonyeni engani ukhuluma ngani. Angithi uyazibona udown. Ugcina nini ukwenza ulive uphakathi emzini osemhlanga? Ake wenza ulive ndoda. Uphakathi emzini wakho osemhlanga. Angithi uthi usakhona. Ake wenza ulive uphakathi emzini wakho emhlanga. Ukuthi nje imini ube live uthi nakho umuzi wami emhlanga, ungene lapha ya uhambe uyokhomba uzothi nansi isinema esemhlanga, ake sikubone usemzini emhlanga, ake wenza ulive uye kumislead abantu. Sunu kanyoka.